Yes. Isibongo angakakhumalo. Okay. Kodwa sashintsha ngesikhathi kwehla lo moya. Babu Gift nawe babumbatha ngifuna ukunifundela naye incwadi ngoba ngiyabona ukuthi ndoko enixina umntaka omkhulu lapho ngokuthi nithi uShembe akekho eBhayibhelini nibuza ukuthi kungani angithi noJesu engekho eTestamentini elidala asibeke kanjalo nizomthola eTestamentini elisha ake sithole isizathu ukuthi yini njengamanje ngizofunda lencwadi ngeke ngikutshele ngoba umazi weBhayibheli ngokuba lapho kukhona iTestamente kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo noma kwabalenzayo ngokuba ngokuba iTestamente lisebenza sekufiwe ngokube alize lingaba namandla esekhona owalenzayo kuclear ake ngiyiphinde ukuze kube khona iTestamente lokuqala oMose oJohani njalo oMose no-Abraham noJoshua nabo bonke ababhala leza incwadi lazi laba namandla ngoba bengasekho bese khona lalingenamandla sho azange libhalwe bese khona likhulume ngabo sebengasekho futhi nayo indaba yeTestamente siyiqonde iBhayibheli liyincwadi yomlando okuhlukile wezenkolo kuxoxa abantu ababekhona kwenzeka lezo igameko bayibona manje nawe ungasiphikisi ke masikhuluma ngathi into esizibona ukuthi hayibo uShembe kufika umuntu ezocela abantwana wathi ngizokunikeza abayisihlanu umntanami kuzoba intombazane kube umfana kube intombazane kuba abafana ekugcineni usiphikise sikhuluma ngento ekhona esiyibonile nephathekayo asidluleke kweTestamente asize la ukuze kufika uJesu kwabikezela abangaphambili ngaye ukuthi uJesu yeza ake ngingenelana ke encwadini kaJohana ngifuna ukuyifunda la ngesiLungu ngoba ufundile uyizwe ukuthi ngifuna ungichazisele lento eyishoyo but very I truly tell you it is for your good that I am going away. Unless I go away, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you. When he comes, he will prove the world to be in the wrong about the sin and righteousness and judgment. Okay. Ngicela ukubuza ke. Umoya lo kade ukhuluma ngawo uthi umoya ingcwele. Unabo wena ubulili. Mangase ungichazele lapho babumbathi obuqedile la iyasho incwadi ithi he will prove when he comes okushuthi akuyena umuntu esifazane indoda mangase ke baba umbatha nawe Gift ningichazele kahle lenkulumo ngiyojabula ukuthi mhlambe umoya unawo nobulili uyaba indoda ube wesifazane kodwa kushuthi njengoba esho la ukuthi uyoba nobulili obuyindoda okushuthi uyasicacisela ukuthi khona le ndoda ezami mhlawumbe ayikafiki ke uma wena uzonda ukuthi iyona le khona mhlawumbe wena ufuna ukuyibona ngani ukuthi iyona engikucelayo ke Gift naye ubabumbatha ngoba mangicabanga naye enikhuluma ngaye umnomzane masomthatha simbeke kulelo zinga ke lele nimbukele yilo bengicela unihlelela nihlangane naye mina mhlambe ke nitshele yena lento ukuthi lento ayenza wenza inkolo yasesihlogweni ngoba ngikubona wehlulela kakhulu babu wami kanti ngiyakuhlonipha bengingalindeli ukuthi lamazi azophuma kuwena ngoba iBhayibheli oliphathayo liyakuphika wena liyakulahla lithi ubani wena ohlulela omunye ubani wena obona isibi esesweni lomunye uhlule ukususa ugongolo olukuwe bengicela mina ke kunihlanganisa ngenihlelele nje ke nifike niyomtshela lento enisho nibone ukuthi kodwa umlomo uyokuvuleke yini noma uyobuya uthi usukhetha inkosi ngiyabonga Shala